Ngoba siyakhala sikhalela uthando kulolo thando sijike siphulane inhliziyo. CK kanti uthando olunjani? Lesi sikhumbuzo sothando lwethu seliphelile. Ulenduku engayigawula esizweni esengijikelile. Uyikhohlisile yami inhliziyo wayinika ithemba laphakade. Ngilalele, ngibuke emehlweni usushintshile. Ziphi lezi zithembiso owawuzithembisile? Wathi awusoze ungishiye nasemzimeni yolokhu ungibambile. Esizibeni sezinyembezi usungigculisile. Ukubambisana nokwethembana thina sesikuzwa ngendaba. Nansi indabisana. Wagcina nini ukungitshela ukuthi uyangithanda? Eh, musukhala. Ngiyazi enhliziyweni yakho sesiyabambisana. Uma ngivala amehlo kubuya lesithombe sakho safika. Umbethe isikhumba semvu ngiphethe uthando lwamanga ngesitshe esimsulwa. Ngakhohliseka ngalwamukela. Bengivalwe lesithembiso zamanga. Yazi uma ngikubuza ubuphike uzokhala izinyembezi kodwa mina ngeke ngiphike. Kanti uthando lunjani? Iy'nhliziyo zenu zimanxabanxeba othandweni moyeni bantu abami. Akusho mina kusho isibonakaliso sothando bantu abami. Sithi iy'nhliziyo zenu zinhle kodwa ehlele ijini ezingahlanzekanga esezaphilwa nayithemba ngothando. Mhlampe nje ngabe usumtholile umaqondana izinto nje ziyaqondana. Akusho mina kusho isibonakaliso sothando bantu abami. Sithi iy'nhliziyo zenu zinhle, iy'nhliziyo zenu zinhle ehlele ejini esizaphilwa ithemba ngothando. Sithi iy'nhliziyo zenu zisasenalo uthando inkinga nje ikunina ninothandweni nenza Purchase your beats ngokunika abantu today. engingabazi inhliziyo zenu kanti kumele nisebenzise uthando uthandane kube kuhle akusho nina bantu bami kusho isibonakaliso sothando bantu bami sithi inhliziyo zenu zasenalo uthando kufakaza inhliziyo yami ishaye ngamandla kugijima igazi kube ngathi sengiyamazi kanti ngamanga ngisasukumangaza akusho mina kusho isibonakaliso sothando bantu bami sithi uma kwenzeka umbono thembisa izulu umhlaba maqedela lelo zulu umhlaba wangakuthengela wasandizela phezulu njengenyoni wakhohlwa inyoni amanzi waphuza phansi umtshela ukuthi le nhliziyo ashiya iphulile sipholile lothanda ahamba nalo usukutholile lesikhala ashiya sivulile enhliziyweni yakho sesivalekile umkhumbuza ifunga ifunga mhla ekushiya mhla ethi wena onjengayo kasuphinde umthole umtshela ukuthi wena onamanga njengaye vele empilweni yakho ungasamdingi umtshela ukuthi lesihlahla asiphula asiphundla amagatsha namaxabunga mhla kusebusika lethwese ihlobo ahlumile amagatsha namaxabunga uqale phansi ubuhle bazo buyaqhakaza akusho mina kusho isibonakaliso sothando ngoba siyakhala sikhalela uthando lelo thando sijike siphula nenhliziyo sikhe kanti uthando njani Hayi. Ake ngisikhumbuzo sothando lethu. Mina naye seliphelile.